Ngikuphathela-ke isitori sasisi owalala kanye nendoda nomfowabo wendoda yakhe la khona-kena okwakuphoqa ukuthi kufanele alale naye ukuze amtholele ingane ngoba-ke umfowabo akakwazi ukuthi amzalele ingane noma-ke akakwazi ukuthi ammithise agcine ekwazi ukuthi etete ingane. Kodwa-ke kwagcina kuphoqa ukuthi akalale nomfowabo wendoda yakhe ukuze akwazi ukuthi azalele umfowabo ingane kwande umuzi. Mntwana sekhaya ngaphandle kokusha isikhathi sakho, ngiyacela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyashare, uyaphinda uyakhomenta uma ngabe-ke kuphela le video noma-ke phakathi nayo uma ngabe uza ukuthi okay nombono ofisa ukuwufaka uwufake ukuze sikwazi ukuthi nasisize ukuthi ngempela umuntu obhekene nalesi simo bekumele enze njani uma ngabe-ke isimo sinje, egwema futhi ukuthi kube namagama ayiziswana mhlawumbe engadala ukuthi njengoba nazi ukuthi umuntu wesilisa ugcine beze umuntu wesifazane ngenyumba uma ukuthi kukhona ongazali phakathi kwabo kungakaze futhi kubhekwe noma kube khona ikhathazayo ukuthi kwenzakalani. Ingakho kufanele namhlanje sizwe isisombululo noma-ke indlela wena obungenza ngayo kulesi simo. Ngaphandle sikhuluma ngomuntu ongenayo ingane noba ongenayo ingane, abantu abangenazo ingane bowu-2 hhayi laba sebethandana thola ukuthi intombazane sithi 1-0 iscore noma umfana usethi 1-0 iscore ebese-ke kuhlanganwa endleleni ngey'kozi zigcina zihlanganiswa ebese kuyahlangana. Sikhuluma ngomuntu ongenayo ingane nomunye ongenayo ingane obekufuneka kwaziwe ukuthi ngempela inkinga ikuphi noma-ke ebengaziwa ngempela ukuthi inkinga ingani nobani phakathi kwalento-ke. Kuyavela ukuthi-ke engathi khona obazi ukuthi-ke emunye akezi ukuba nayo ingane njengoba-ke kugcine kuthiwa hhayi ake kukhulunywe kuhlanganiswe kwenziwa ngendlela okwenziwa ngayo. Ngaphandle nje komusha isikhathi sami sekhaya ngoba ngiphethe umnikazi wesitori noma ngiphethe umuntu owasazi kancane isitori, ake sigxume sihlalekene-ke ebese siza uvo lakho mayelana nodaba. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucommente, wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufakele izakho ehamba phambili noma-ke ozoyidinga kube ukuthi zihamba phambili ngayo sikhathi futhi uyithola zishisa zinjalo. Bambana ivideo mntwana sekhaya asihlangane kwi-comment section. Wema ngiza nendaba wena uzanani nendlebe ngicela nisondeleke nezitulo zenu nizozibeka la eduze bese niqede nitshela izingane ukuthi asihlehlele kancane ngoba kuyashisa. Hayi angena udadewethu, makangena udadewethu ufike uyangixoxela istory. Uthi udadewethu usanda kushada nje uthola umshado wakhe uthi ubhuti lo umuntu ababejula naye esikoleni kodwa nje umfana kumfana olungile onothando, umfana emthanda umuntu wakhe ngalendlela le. Uthi nangempela uthi kodwa nje umfana unakho ukuthi from time to time abe umuntu ongathi ufeminine, but uthi anganaki ngoba ubengakhombisi ukuthi uthanda abafana, bekuyibehavior nje ethile ekhombisha ukuthi enene no feminine side, like a soft side, and uthi beyithanda still low soft side because iyona bimenza ukuthi abe gentle and loving and kind. Uthi ke bemenzela yonke into. Uthi this guy knew how to pamper her, like ubeyazi ukuthi uthandwa kanjani umuntu wesifazane, wenziwani umuntu wesifazane, like nje hayi. Uthi bathandaneke nobhuti, uthi bebenganakile ke vele bebazi ukuthi ngoba basasesikoleni university. Uthi bathandaneke nalobhuti, uthi bebazi ukuthi njengoba nje besasevasithi vele abamzimisele ngokuthola umntwana, bazimisele ngokuthi nje bangabi nomntwana until baze benze njani bashada. Hayi-ke akunankinga, ubhuti umuntu right naye, into abayikhulumile bayitshela ukuthi vele ngeke baze babe namntwana. Uthi ke kushayeke isikhathi la sekufuneka khona abakubo kamfana bayovela kubo nangempela bafike, uthi bavele balobole kube mnandi. Uthi yonke into wema ihambe kahle nje. Ngibona ukuthi yazi uNkulunkulu ungibusisile ngoba ngangumntwana othi ngisho ngisasesikoleni ngangikhuleka, ngangithanda ukuhamba ama-SCM ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume noNkulunkulu, ngimncenga uNkulunkulu ukuthi yazi Nkosi, ngiyacela ukuthi ngelinye ilanga mhlazane ngithola umyeni wami, ungiphe umyeni oqotho onothando, noyonginakekela, noyongazi ukuthi ngubani nami ngiyomhlonipha nje empilweni. Hayi nangempela uthi ke wabona ukuthi hayi uNkulunkulu uyizwile imithandazo yakhe, nangempela nawe nguGuy, uGuy is fabulous, uGuy is everything. Hayi ke bese kusuka emva kwalokho bese bayafike umalume kulotsholwe, kungabi nayo inxushunxushu, kulunge, baqede emva kwalokho bashade umshado owesintu nowesilungu, bashade nje both imshado. Uthi hayi
kwakukuhle. And one umfana kwakumfana oyithulelayo nje ngisho esikoleni, kuumuntu nje ongahluphi, nakhona futhi nje base bephasile university nje umfana immediately because he did engineering washeshe wathola umsebenzi. Hayi guys, yo uthi ke kuthe nje usisi benze baye kwi honeymoon phase ke bathandane basebeshadile ke basaqhubeka nokuthandana kodwa khona beshadile to give each other love and indoda nje umuntu alright. Uthi ayike kushaya isikhathi ngoba wakotiza but kusho ukuthi uma kamfana umuntu omodern umuntu ongenayo inkinga. Ubaba kamfana ushone umfana ngalesikhathi esase university esafunda. Hayi uthi ke hayi ke ngikotize uma ngiphathe kahle kwakuthina sobabili futhi uma mesala imina kanye nobani nomfana, so nje kwangewona umndeni omningi suthi ngakotiza kahle nje ngivuka ekseni ngenzela uma ukudla until nami ngaze ngathola umsebenzi ke ngoba umfana weshilo wathi and then ucela ukuthi mase ngishadile amuvele kuphi ekhaya kubo kamfana. Nangampela uthi ngangena inkinga ngoba ngangibona ukuthi uma wakhe uyamdinga umuntu azohlala naye nazokwazi ukuthi amnakekele njengomzali, so ngizoba khona kodwa even though ngizosebenza uthi ngangitshelile futhi ukuthi nje if kwenzeka noma yini ngizokwazi ukuthi ngiqashe isisebenzi esizokwazi ukuthi sinakekele uma wakhe because nami ngiyafuna ukusebenza. Savumelana futhi nomyeni wami uthi kwangaba nalutho ayina ngempela hayi athola umakoti umsebenzi uthi qhutshekwe kunakekele umamezala unakelwa isisebenzi. Uthi ke ukuthi ngelinye ilanga nje umama abesethi wemakoti uthi ngisabele ngithi ma athi yazi mntanami kukhona into engifuna sike sihlale phansi sidingide yala ekhaya. Uthi athi hayi uke wazi wangithusa athi hayi ungathuki mntanami akuyona into enzima kakhulu, kuyinto nje engazi ukuthi nawe nje basowuyilunga lala ekhaya kumele uyazi. Hayi ke uma wakhe uthi alinde ukuthi uma wakhe uzoxoxa naye agcina uma wakhe futhi engashongo kube into nje ayidlulisayo. Uthi ke bazame bazama ukuthi bathole ingane ke manje ngoba umfana lo siyamfuna umntwana. Uthi nami ngoba vele sengiumakoti sengishadile sengiyafuna ukuthi nami ngilethe ingane la emzini. Uthi hayi nangampela bazame nomfana ingane, hayi kungenzeki lutho njalo mama bezamile uyatesta uthola ukuthi hayi akabi pregnant, atesta athola ukuthi akabi pregnant, atesta athola ukuthi akabi pregnant. Hayi umfana ukuthi ngoba vele babe besanda kuqala ukuthi bangasebenzisi protection baqale sebeshadile, so akabanga nankinga wazitshela nje ukuthi no ngesikhathi esiright uNkulunkulu makafuna ukuthi athole ingane uzoyithola ingane. Hayi uthi uphele unyaka bezama ukuthola ingane dololo. Usisi uyazama kuze kuphela unyaka, hayi azama usisi azame bayazama futhi bobabili nje nomkhwenyana wakhe naye is very excited, is looking forward to have umntwana because nogogo ulonely, so they trying to make sure ukuthi and then batholela ugogo ingane ezolokhu ihamba legcekeni eyidlalisa naye ugogo akabafakela ipressure kodwa uyasho ukuthi hayi abazame ukuthi bathole umntwana. Hayi kusuke emva kwalokho abese ethi ugogo futhi sekuphelile unyaka. Akhumbula ukuthi ugogo wethe ucela ukukhuluma nomakoti bagcina bengakhulumanga, kusho ukuthi ugogo wafikelwa nje mhlawumbe kwethuka wagcina engamtshela ngumakoti. Nangampela futhi aphinde ugogo athi hayi wemntanami makahamba umyeni wakho kusasa ngicela uhlale ungayi emsebenzini kukhona udaba engifuna ukuxoxa nawe. Uthi athi ngeke okwesibili phela lo mama engitshela ukuthi khona into afuna ukukhuluma nami namhlanje ngeke ngiyahlala ngizolala ngivuka ekseni ngingayi emsebenzini ngihlale ngitshela umyeni wami uthi ngiyagula. Excuse me, hayi nangampela umyeni ahamba emsebenzini asale usisi akhulume nogogo. Athi hayi mntanami kukhona into engifuna ukukutshela yona ngoba ngiyabona ukuthi uyazama ukuthola umntwana nomfana wami. Uthi into engifuna ukukutshela yona ukuthi ngeke uzomthole umntwana nomfana wami. Umfana wami akanayo imbewu yokuba nabantwana. Uthahlahla amehlo umakoti. Uthachaza ukuthini ma akanayo imbewu.
athi mntanami ke kule kuzomela uhlale phansi ulalelisise kahle. Umfana wami wazalwa enobulili obubili. Makazalwa umfana wami enobulili obubili, ubulili obabudominant kakhulu kwakubulili besifazane. Thina ngoba sasifuna ingane yomfana kuyingane yethu and kukuphela kwayo, savumelana nomyeni wami ukuthi akuvalwe ubulili besifazane kushiwe lobu besilisa ngoba sasifuna umuntu ozokwazi ukuthi aqhubeze umndeni wala ekhaya, sasifuna ingane yomfana. Uthi nangempela mntanami sayenza leyo decision, savala ubulili bomntwana besifazane sashiya lo besilisa. Uthi udokotela wasitshela mntanami wathi ngeke umfana wethu aze akwazi ukuthi athole abantwana. Uthi kwathuleka endlini, waphefumula lo Sisi umakoti. Uthi waphefumula naye umamezala wadonsa umoya waqhubeka. Uthi ke ngakho ke mntanami ngizama ukuthi angifuni uphule kumoya lokho zama ucabanga ukuthi uzothola umntwana, ngeke umthole umntwana. Into ke kufuneka sibonisane ngayo makoti ngoba umfana wami akayazi lento. Le procedure yenziwa esemncane kakhulu. Bengicela ukuthi mntanami ungamtsheli. Abuza untombazane zongamtsheli kanjani ma ngoba phela thina sasithembisene ukuthi asizukuba nazo imfihlo. Uthi hayi mntanami lena ke uyogcina uzofike naye egodini njengoba nathi sayigcina nobaba wakhe wazwashona nawe uzoyifihla uzuyofika egodini ngoba senza i-decision thina based on indlela esasifila ngayo ngalesa sikhathi. Sangayitshela ingane and manje ingane isikhulile and siyabona ukuthi hayi sekufuna ngikutshele kube khona umuntu engizomtshela ukuze ukwazi makoti ukunderstand ukuthi indaba ingane ungekuyithole. Ayi athi lo mama bekuyimfihlo lebengimisele nami ukushona nayo kodwa ngoba ngiyabona ukuthi ingane yami imisele ngokuba nomndeni yikho ngidecide ukuthi angifuni ukuthi nihlukumezeke abantwana bami niloku nizama ingane nize nihlukane. Kungcono ngisheshe ngikutshele nje ukuthi wathini udokotela. Hayi nangempela athula usisa shokheke angazi ukuthi uzoyitshela kanjani indoda yakhe and vele uthembisile umamezala ukuthi ngeke ayitshele indoda yakhe. Uthi ke athi kulungile ngiyakuzwa angazi ukuthi ngizokwenza njani ngale information ongitshele yona kodwa ngikuzwile. Hayi nangempela hayi baqhubeke umfana usaqhubeka ufuna ingane, aqhubeka afuna ingane umfana bayazama. Hayi abese manje lo Sisi lokho exoxela lo mama ukuthi hayi ma usibanibani sizamile futhi kule nyanga satesta ngathola ukuthi nginegative. Uthi mina mase ngikhathele kuloku ngiqamba manga ngiloku ngitesta ngibe ngaze kahle ukuthi angeke ngize ngibe naye umntwana. Awuzozwa yini? Hayi umama abesethi mntanami usibanibani lo unomfowabo ozalwa ubaba wala ekhaya ngaphandle. Owamzala entombini nakhona ngavuma nami ukuthi kutholakale leyo ngane ngoba ngangenzela ukuthi kube umndeni uqhubeke. Lo mfana lo ngakhuluma naye ukuthi ma ubhuti wakhe ethatha umakoti, wena makoti ukuze umfowabo abe nengane, wena kuyomela uhambe uyolala nomfowabo lo ozalwa ngaphandle ngoba uyafana naye and uyafana nobaba wabo ukuze ukwazi ukutholakala ingane ezoba eyeni. Uvumileke umfowabo kandoda. Kukwena makoti ukuthi uyayithatha le opportunity ukuthi ulale nomfowenu noma awuyithathe. Usizathi hayibo wema
uthi angenze njani? Angeke mangikwazi ukuyenza lonto. Irongo lonto leyo. Kusho ukuthi ngizombathisa umyeni wami ijazi, ngizomnika ingane engeyona yakhe ngoba ngenzela ukuthi ngimise lo muzathi mntana mawufuna lo mendo ume, mawufuna futhi leli khaya liqhubeke kusezandleni zakho. Ukuqhubeka kwaleli khaya. Abese athula untombazane avela phuma amshiye uma wakhe. Ahambe ayohlala eminyango azabuya umkhwenyane wakhe. Hayi baqhubeke benze izinto useholidini kusisi. Nje bengayanga emsebenzini. Aqhubeke ke abese aqhubeka kotize enze izinto zakhe, athanda umamezala wakhe, ungakhombisi nje khona into emphatha kabi. Uthi kodwa umyeni wakhe embona ukuthi hayi ngathi ayikhonto engekho right. Ambuze sono sami right, athi hayi usisi right. Uthi hayi nangampela bese bagcine sebevumelene ke nomama umamezala ukuthi okay ma sizolinda usibanibani ngoba uthe uyahamba netrip yomsebenzi uya eCape Town, sizolinda ukuthi masehambile leyo 3 days abese yeza ke la ekhaya umfowabo. Kusho untombazi umakoti kanye nomama bebonisana into abayibonisene le. Ayike bavumelane ke nangampela umfana lo ushade nalo sisi ahambe aye kuphi eCape Town. Nangampela afika ubhuti lo makathi uyambona nangampela ngoba bengamazi uyafana impela nomyeni wakhe, ufana nse ukuthi nje mude ke yena unethambo and umiso komuntu wesilisa kakhulu ngoba umyeni wakhe njeba ebeshilo ukuthi unobu feminine side ngaye, unomzimba ongekho masculine kakhulu. Hayi kodwa wengayinaki lonto ngoba phela indoda yakhe uyithanda futhi uyazi ke nje ukuthi mangase babe ejimini uzokwazi ukuthi ancipha athona umzimba ngoba umuntu wesilisa akanankinga nalokho, wemthandela inhliziyo yakhe. Hayi nangampela uthi hayi zasha. Wangena umfowabo wasemzini. Uthi unamahloniko umfowabo sekusebusuku umamezala ke abanika iblessing athi ayike kulungile mntanami seniyolala kahle. Hayi zasha ebusuku. Uthi umakoti yey angaze ngibone into nje. Uthi hayi wangiphendula ubhuti wasemzini. Uthi wangiphendula ubhuti wasemzini. Wangiphendula washiya alikho khona ngalazi angalikuduzanga. Hayi wema uthi wamphendula ubhuti wasemzini, uthi wamphendula alikho khona angaliguduzanga, uthi wangena ngapha. Uthi hayibo, uthi phela makaqala vele kwaku-awkward kwangathi nje uyona kodwa ngoba iblessing uyinika umamezala wakhe. Uthi makaqala umfana embamba uthi hayi akaza manje umfana kanje vele phela iboyfriend yakhe uqala wazi ingane kalo mama, so uyaqala ukulala nomuntu owesibili ngaphandle komyeni wakhe. Uthi hayi walala balala. Uthi hayi wamphendula uday 1 angithi izohamba 3 days indoda. Uthi abese avuka ekseni ahambe ubhuti avuka umamezala ambuza ukuthi unjani mntanami, athi khambe kanjani. Uthi nje ngivele ngizitshela ukuthi angizukumchazela ke nje into eyenzekile ebusuku lo mama. Uthi hayi ma ngibengimsaba kube nokuthuka nje ngigcine singezanga lutho. Uthi qamba manga. Uthi abese hayi umama hayi kufuneka aphinda abuye futhi. I think nje bengekho umfana wami nje kufuneka abuye kathathu aze azozama futhi ukuze kuthi fika umntanami wena usuzithwele. Hayi nangampela ezinanga kusasa umfana athi hayi ungaphansi ongaphezulu. Uthi hayi namandla lento ithi yangibamba ingijikijelele iphinde ingibuyise ngibeke phansi. Uthi hey weJehova wangilala ubhuti wasemzini. Uthi wangilala ubhuti wasemzini. Uthi amahloni kumina aphele nya awasekho. Uthi hayi nangampela ngiqhubeke senze sesikhathala ebusuku siphumule bese siyalala kuze kuseke.
uthi makusekuseni futhi abeseyamtshela ukuthi umama futhi uyambuza athi hayi uma persistent uyabuza ufuna ukwazi ukuthi kwenzekeleni. Uthi abesethi amtshela athi hayi ma sizamile asithemba ukuthi kuhambe kahle. Abesethi cha akabuye futhi nizozama kokugcina. Athi ebuye umfana wami lo ubuya vele sekukhona ingane ehleli. Nangampela futhi ubusuku bokugcina hayi ongaphansi ongaphezulu hayi avela abona ukuthi hayi no kahle kahle ufuna kushade nalo seyafeba phela umakoti. But ke uthazijulele uyaqhubeka ulokho embuza nje lo bhuti umbuza ngevoice uthi right uthi ngithi mina ngiright. Bese kuthi ngobusuku bokugcina bese siyaxoxa nalo bhuti lona athi hayi khuleka uma wakhuluma nami ngalento kwasho ukuthi kwimfihlo yomndeni wangitshela ukuthi mhlazane usibani banefuna ingane ngiyazi nje mina yonke into. Wathi imfihlo yakho isafe nami. Wathi into esiyenzayo la senzela ukuthi umuzi kaBaba uqhubeke ube mkhulu. Wena mawuthola umntwana ngiyokwazi ukuthi umntanami kodwa umntanami uyafana nokuthi umntana kamfowethu. So ngenzela nina la ukuthi nibe nekusasa lihle. Hayi nangampela kuphele kanjalo ahamba umfana ekseni asale umameza lambuze ukuthi asho ukuthi hayi kuhambe kahle ma angafuni nje ukukhuluma into eziningi athi nje kuhambe kahle aphumeke. Hayi umama useyaqala ke manje usethi hayi makoti phumula ngizokunakekela ngizokwenzela ukudla. Hayi athi umakoti hayi ma nalutho phela ngizokwenza ukudla. Hayi umama athi nje hlala phansi mntanami amenzela ukudla adle. Uthi hayi umama usengipha amafruit. Umama ngisho hola impesheni useyabuya abuye namafruit uphathele mina. Uthi phela inyanga. Uthi mayiphela inyanga nami vele umkhwenyana wamakabuya nami ngaqhubeka ngalala naye. So uthi mase kuphela inyanga uyatesta hayi ingane ihleli igcwele isisu. Uthi athule asaba ngasho ngoba utheste yedwa. Uthi ambuza umamezala hayi umakoti khamba kanjani iphelile phela inyanga. Uthathayi mangisazotesta hayi uthi umamezala amhlale imathonto athi nje testa makoti ngifuna ukwazi ukuthi khamba kanjani umndeni wami uzokhula yini. Ngampela atheste athola ukuthi upregnant akekiza umama. Ajabule kuthiwa ke hayi ke usuyotshela kumfana wami makabuye emsebenzini ukuthi usuzithwele. Uthi ke nangampela kwaba mnandi nje indoda yakhe emphatha kahle until umntwana kwazalwa umfana omuhle. Umntwana womfana ofana naye ubaba wakhe impela and uyafana noyise lo wangampela ke. Hayi abese ke esho ubhuti wakhe hayi ingane yami kushuthi iyafana nami kodwa futhi iyafana nosibani. Hayi kujabule phela nabandawonye kujabulele lokho ayinakekela ingane ikhule. Uthi abese futhi umama lo umamezala wakhe ingane nje bisikhula nje ingane sino 5 aphinde amtshela athi makoti sekufuna ukuphinda uzame omunye umntwana. Hayi and lo bhuti akayena umuntu ofikayo la ekhaya lo umfowabo umuntu obizwa makhona ama occasions akavakashi njalo makakhona ama occasions futhi akayena umuntu ogcwalayo igceke ohluphayo umuntu oyivalelayo nje. Uthi enene kuplanwe futhi ukuthi uma kangekho futhi hambe nomsebenzi kwenziwe ingane isibili ngampela kwenzeke njalo uqhubeke. Uthi hayi abona umakoti ukuthi no man yabona manje she's falling in love with this guy. Uthi ke akazi ukuthi enze njani ngoba phela ubhuti lo makafikile lo owasemzini kunomsebenzi la ekhaya. Uthi uvela abone nje ukuthi wey if angaphinde sithi singene ngalena ngoba ayicha insizwa kwakuyinsizwe enamandla impela. Uthi kodwa akayikhuze azikhuze imizwa yakhe azitshela ukuthi nje akakhumbula ipurpose ukuthi why weze kulomuzi weze kuzoshada. Uthi zikhulile ke ingane manje zikhulile ingane lena eyoqala ina 15 manje uthi le yesibili na 10. Uthi kodwa uphila nale guilt yokuthi wenzane kanye noma wamfana. Uthi ubuhlungu lobu bukuyena ngaphakathi uthi akazi ukuthi
angasiqaqa kanjani isifuba asiqaqele umyeni wakhe amtshela iqiniso ukuthi myeni wami this yenzeka kanje, kodwa uthi uyazi ukuthi makamtshela uyohliphizeka umndeni wakhe, uthi kuyoshabalala konke. And manje wayethembisile kuma wakhe wasemzini ukuthi ngeke akwazi ukuthi atshele ingane yakhe, uthi ingane zakhe zifunda kahle ngoba phela bayasebenza kahle, zifunda ezikoleni zabelungu, ingane zi-right, and zazuthi ubabwazo nobabwazi uthi ayikho into ayenzayo esolisayo ukuthi lezi ngane akuzona zakhe, nayo ingane uyayithanda, uyayibona futhi zifana naye vele ingane. Uthi useshonileke uma kamfana sekuyena kuphela oseselena lemfihlo ke manje eyakhe. Uthi ngoba wayethembisile umamezala ucabanga ukuthi naye iyona imfihlo aziyogcina engene naye egodini. Into eyenza ukuthi ayixoxe it's because usekhathele kuyigcina esifubeni sakhe, ubona ukuthi ngcona axoxela abantu angabazi ukuze azame ukurelieve lento le ekuyena esifubeni, hayi ukuthi cha udinga iadvice. Bangani bethu, umngane wethu akadinga iadvice, into nje yabe efuna ukukhipha yilento la isifubeni, lemfihlo la isifubeni, ukuthi at least kube imfihlo yethu sonke, simbambise sonke lemfihlo. Hayi ke ngayibamba ke mina mamgobhozi, njengoba ngiyibambile ke mina umamgobhozi wenu, asibambeni sonke siwe sivuka nayo lemfihlo ngoba phela ikhona into ezoyenza. Ubongiwe lo Ndlovukazi, ngiyabonga mina imini umamgobhozi wenu wa TikTok, umlomo ngathethi imanga, ngithi peace.